inyanga ekholekile. Ngicela ungifundele lona ngesingisi lelo. Now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. Ufundele uLuke chapter 16 verse 10. Othembekile kokuncinyane uthembekile nakokukhulu. Ongalungile kokuncinyane kalungile nakokukhulu. Phinda futhi sicela sifundele futhi kakhulu. Othembekile kokuncinyane uthembekile nakokukhulu. Ongalungile kokuncinyane kalungile nakokukhulu. Baba, izwi lakho lelibusisa ukufunda kwalo manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, kunesiporo engikushayela sona. Kulalele kahle ngoba egcineni ngizonibuza imibuzo. Kunomlungu owayeseyikhehla, an old man, ngizobiza kanjalo. There was an old man eyayinenkampani. Le business layo leli lalenza kahle. Ngoba kwakukhona ubaba uJohn owayesebenza ngokuyikhandla. Nezwa bazalwane, ubaba uJohn lo, sombiza igama sithi ubaba John. Ubaba uJohn waye eyisisebenzi lesesithi ivile engabonwa umqhashi wakhe, kodwa wayesebenza ngokuyikhandla. Wasebenza ubaba uJohn wadedicate isikhathi sakhe kule kampani le. Abantwana bakhe babehlala phesheya, unkosikazi wakhe wayeseshonile. So vele wayengajaheli ukuthi uye ekhaya. Wayehleze esemsebenzini eshayisa late. Kwenzakala ngokuhamba kweminyaka amakhampani kwavuka amanye amakhampani idolobha nedolobha lalisele lekhampani. So basho ukuthi udumo lekhampani yakhe yaba lukhulu kakhulu national wide. Nezo bazalwane, shuthi idolobha nedolobha amazwe namazwe kwakunekhampani yalobaba. Ngendlela uboss umkhulu lo ayesemthemba ngayo uJohn, wayethi bayihambile ashiye yena ukuthi akasale eqhubeka agade inkampani yonke. Wayemthemba ngisho nakwezimali. Uyena wayephinda holela abasebenzi, uyena wayephinda hambisa imali ebhenki, izubhulu zeimali ayozibhenka. Uyena futhi ubaba John owayesazi ngisho ipin yesafe la kufihlwa khona imali. It happened ukuthi this one time, okay, umkhulu lo womlungu uboss wayenendodana eyodwa. Indodana yakhe yayishadile bazalwane, inabantwana ababili. Okay, salandeni. Okay, it happened this one time. Umkhulu anotice ukuthi hayi man, uJohn ngimnikeza 100,000 ukuthi ayodeposit. But manje mayebuka i-email imkhombisa istatement ukuthi ufake u90,000. Imphathe kabuhlungu lento umkhulu ukuthi hawu, lo muntu engithi ngiyamthemba kangaka kanti uphinda ngitshontele. Ibebuhlungu inhliziyo yakhe. Bese afuna, niyazi ke mawusuku unemali enkulu awuye emabhenki uyobambekile. Kuba nomuntu okuthiwa yibhenka. Uyakwazi ukuthi umfonele wenze private banking. Afone athi ngicela ungenela kuma record ecompany. Awungicheckele nje unyaka wonke ukuthi imali kahle kahle bikade deposit. Amcheckele yonke kusukela ngoJanuary imali yashona. February imali yashona. Hayibo. Iyashona imali. Athi umkhulu hawu adabuke inhliziyo yakhe ibebuhlungu, kodwa besathi ngoba uthembekile kwakwenzayo emsebenzini iminyaka ehlele nami angizukumbuza, angizukusho lutho bazalwane. Wathula umkhulu kodwa uthule akathuli. Njengoba mfundisi Ndlovu nje ukathule nimbuke ethi ayithukele nje kanti ngaphakathi akathule. Nomkhulu wayenze njalo. Wakathuthule kanti iyamudla lento. Uyafuna ukukhuluma kodwa manje akukhulumeka ngalento ngoba ukuphoxekile. Bese kufika isikhathi athi sengimdala, ngicela ukuretire. Nawu lalelani-ke indaba iyakuvithondaba ke manje. Athi ke sengimdala ngizocela indodana yami iqhubeke ithathe ibhizinisi. Uhlushwa yilobuhlungu ukuthi njalo bayibona lo muntu kuyavuka le disappointment. Athi hayi ngizogula ngibuliswe uJohn. Ongona ke ngiretire ngihambe ngiyohlalela ekhaya. Nalempela umkhulu ahlelelwe umcimbi wokumvalelisa. Kulo mcimbi lo ukaJohn besathi ngizocela ukumema umfundisi wami enkonzweni azobusisa, abusise nebhizinisi. Afike nalempela umfundisi ithi phathi
Isaqhubeka besathi umfundisi lamazwi lawa ewasho kuNkulu athi uNkulunkulu aqhubeka kusise ngisho usekhaya for lembewu iminyaka neminyaka okade uyihlwanyele ebandleni uthi lembewu le ingathi ngakukhulumela ngisho wena ungasakwazi ukuyikhulumela amangale uNkulu ukuthi ukhuluma ngani manje lo mfundisi lembewu okhuluma ngayo yabona abe lost ngempela uNkulu kodwa futhi angayinaki lento ahamba ukhula ekhaya afika uNdodana mayefika uthatha over manje manje ufuna naye ukungalenzi iphutha konke akwenzayo uyenzisisa abazalwane ufika nayiqala a-check umsebenzi kahle ufuna ubabakhe abe proud amncome it happened the same thing unikeza uJohn uthi John ngoba ubaba ekuthemba ngezimali uzoqhubeka futhi ezimali athi now 200,000 sicela uyobheka ahamba uJohn ayobheka mayefika ubheka 180,000 u20,000 akawubheki bazalwane kanti lo uyanothisa mayethi athi no mina iphelele le mali avela adinwe aqede kabizi meeting abize bonke istaff athi John uyenza kanjani into enje siwumndeni sithathile bese sikutreat njengelunga lomndeni usibetray kanjani uthotha kanjani imali yasecompany ubabambe andekuthande ukunakekela wena ubuye emaholide ukhokhela ubabambe uyidla kanjani imali ekhaya uthotha kanjani wavela wathi yabona ke ediniwe umfana kaMkhulu wathi pack your bags and leave security go thathele zonke impahla zakhe ama-security afike sephethe niyazi-ke mawuxoshwa fika sephethe ibox sekunento zakho phakathi kwathi waphuma ngomnyango wathi ubantu baJohn uzama ukuchaza uthi no ngicela sihlale wathi nje umuntu ayikho into ezohlala phansi nawe angizukulalela wena uyisela bazalwane wabahluminated ubaJohn inyembezi zayiphuma zehla wawathatha amabhox akhe wathi please give me a chance to explain yathi ndodana explain what Mayfuthi nabazi kamasebendeniwe bakhipha amagama amakhulu explain what get out of this company waqedwa security ningaphinde nimvumela angene kule building isela leli ahambe ekhala ngemotweni yakhe ahamba guess what isecurity liye kundodana lithi yazi ukuthi mawuthi utshontsha imali kusho ukuthi uyitshontsha ngalesikhathi ngoba every day without fail mase nihambe nonke uyabuya ubaJohn manje ngisuke ngingamazi ukuthi usuke ezokwenza lecompany kuthiwa kulandwa amakhamera mayifika amakhamera nami ngempela uyavela kumakhamera ungena office to office ungena aphume angene aphume kwelakhe alidlule kwelika boss angene ahlala isikhathi eside bese aqeda yaphuma avalelise ku-security ayekhaya bayayi-check-a lento uyenza every Wednesday every Friday ibadide kwayona lento ukuthi usuke ezokwenzani kuthiwa hawu kade abayisigebengu nomuntu shuthi ungena ema-ofisini a-check into eniyishiyayo antshontshe athathe kumele ngabade samxosha asuke ubaJohn abhale iletha aqeda abhukhe iflight uyojoyina abantwana bakhe phesheya athi ayisekho into engisazoyihlalela la abhale iletha echazayo manje ukuthi le mali le ibiyaphi echazayo ukuthi njalo mangifika kule company ntambama bengenza ukuthi nokuthi umuntu engasekho ayibhala iletha avuke ekseni mayevuke ekseni athi uyihambisa kuNkulu mayefika ama-security amvile athi kuthiwe wena awuna entry awusakwazi awuvumelekile ukungena so ungangeni la aqale-ke manje ukuthi le letha ngoba uyafuna ukuthi uNkulu ayithole bese niyazi ukuthi eminye imizi nalama-post box la engaphandle kudala avele ayishwathile khona ahambe bukhe iflight ahambe mawuhamba inkampani yakuphuca iselfone akuyisebenzisa iyakuphuca even the email okade ucommunicate ngayo kuyacaca-ke manje ukuthi useyoba nenamba entsha nempilo entsha akazukwazi ukuxhumana nabantu bakulelizwe lihlala kulo adlule esontweni athi uyaba umfundisi yomnikela ukuthi useyahamba mayefika akekho unenye appointment aphatheke kabi ukuthi angisavale business esontweni kumfundisi bese athi ngiyomcelela yena ukuthi ngisahambile ahambe bazalwane undodana bheka ukuthi usala wenzani useyahamba kundodana uye ekhaya uyobikela umamakhe baba uyazi ukuthi
John ade ngitshotshela kade simoshe ekampanini usentshontshe wantshontshe baba ngathi ngiyazi uyazi baba pho ubuthulele sonke lesikhathi ubuthulele pho baba lento engaka athi ubabakhe you know what ndodana akamubi konke athi namhlanje sinama-branch amaningi ngenxa yakhe angisazi isizathu why angitshontshela kodwa ngoba ukhona la good khona siyamdinga futhi nawe uyamdinga ekampanini yingakho ngingashongo lutho ngavele ngathula wathi kuyini 10,000 kuyini 20,000 kulo msebenzi ongaka wenzayo mhlawumbe uneyinkinga asiniyeke uyothi angaba right asichazele indodana ibanjwa amalini baba manje sengixoshile uNkulunkulu athi umxosha kanjani kanti ungangazisanga mina athi ngiyaxolisa kodwa sengimxosha athi uzama ukufonela bamtholi athi uye ekhayeni lakhe ekhiwe bangamtholi uFather John bazalwane bese unogada yasho ukuthi ufikile la samjikisa ngoba nathi singamvuleli kodwa khona into ayishwathile lapha eboxini kuthiwa ayilanda uNkulunkulu ayivule ithi iletha njalo ngenyanga bengithatha u10% ngiwuse endlini kaJehova kuze ebandleni bazothwala ngomkhuleko bathwale lebhizinisi lakho ngomkhuleko athi selikhule kangaka laba nama-branch amaningi kangaka yingenxa yaleseed ebekade njalo makuphela inyanga ungithumile ukuthi yobhenka ngoba wena uye esontweni ngoba wena awuyazi le principle kaJehova yokunikela endlini kaJehova unayo yonke imali kodwa uJehova awumbongi awumkhonzi nangemali yakho so mina ngikwenzele on your behalf njalo ngenyanga bengithatha imali ngiyise endlini kaJehova afike ukufundise akukhulekela akunxusele adafuke uNkulunkulu ukuthi hawu bese athi bengingagcini ngalokho kuphela kodwa njalo ngolosithathu nangalosihlanu mase kuhambe wonke umuntu enkampanini bengibuyela ngifike ngingena i-office ne-office ngikhuza imimoya engabaphazamisi ukuthi basebenze uthi bengifika ngikhuleke kuleli bese kwelakho ngispenda isikhathi esiningi nginxusela kuNkulunkulu ukuthi akuphe ukuhlakanipha ukwazi ukuhola le khampani abebuhlungu uNkulunkulu adabuke emoyeni wakhe avela shaya i-heart attack bazalwane aphuthume ayesibhedlela maye esibhedlela avela ngene kwikhoma manje akakwazi ukukhuluma akakwazi even ukuchaza ke manje ukuthi kwenzakaleni undodana lo iqale manje izinto enkampanini zingahambi kahle bazalwane baqale ke manje kube nama-complain ngapha nangapha kuqala istafu sitshontshe izinto kuqala kumoshakale avalwa ama-branch aqale manje udodana aphuze usene-stress akithi maye kubuye edakiwe ushaya unkosikazi uyathetha lana unkosikazi apakishe impahla zakhe thatha abantwana bakhe ababili ahambe asale yedwa udodana ekuleso simo leso wadileseke namakhampani awu-5 over 100 yamakhampani yini bazalwane esifundayo kule story lesi feel free wena nje usilalele uthini emoyeni wakho yes ma ngifunda into enkulu ukuthi ukunikela ngoba ngiyafuna ukuthi bakuzwe kahle ngifunda into enkulu ukuthi ukuthula kuyisibusiso nokunikela unikela uNkulunkulu uyakubuyisela ngamandla onikela ngawo ngifunda nje nokubekezela nje uthula umuntu ngathi awumboni kanti uyabona unikela uNkulunkulu manje sengithola nokuthi lesikhathi ngicela imali kubantwana ngithi ngicela imali ngoba mina ngiyesontweni banginike izibusiso ziya kubo njengoba bethola umsebenzi omkhulu nje yingoba ngicela imali kubo ngithi anginayo imali ngibuye ngizonikela ngicela imali ngemhlanganweni enkonzweni banginike kanti izibusiso ziya kubo amen omunye
Omunye bantu abasha nifundeni kule story. Mina kule story ngifunda ukuthi umuntu ungakujaji, ungasheshi ukujaji. Amen. Hallelujah. Omunye. Okay, nangu mama. Haleluya bazalwane. Bazalwane kule story ngifunda ukuthi ukuthemba uNkulunkulu ibona okubalekile kunakho konke. Ungathi abantu bebone ngathi awenzi bona kuphela wena mawuphelelisa uNkulunkulu ekugcineni umvuzo kaNkulunkulu uyobonakala phezulu kwakho. Amen. Mama. Ukuthi nabona uJohn indaba kaJohn ukweba kuyisona phambi kaJehova. Kuba isikhathi esiningi sesezizwe sithi akasiboni uJehova. Akukho nakunye esokwemboza simbozela uJehova. Iso sikafama khathini sangakanani. Konke nje ukubona izinto zeminyaka ngeminyaka kodwa ziyabuya ngelinye ilanga. Sukuze zedala lokho uJohn eza kanje wagcina ebanjini. Yana abasha children kada ngena kakhulu. Ngifunde bazalwane ukuthi mawusebenzela uNkulunkulu efihlakalweni awudingi ukuthi abantu bazi, awudingi ukuthi abantu bathini ngawe, awudingi ukuthi unqonywe uthembeke kubo wena usuke uNkulunkulu khona into elithi God must order your steps. When as long as usendleleni kaNkulunkulu abanye abantu akubalekanga ukuthi bathini. Amen. Okuningi sekushiwo kodwa ngiyathanda ukugcizelela ngokutheni ufunda nanokuthi ukukhuleka kubaluleke kanjani, ukuyokhuleka ukuba nesikhathi osibekile nendawo oyakuyo iyokhuleka noma ngabe ubosa akathandazi kodwa ukumcusela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngoba nayo ofisi lakhe kodwa mvikele noma engakhuleki yena kodwa mvikele lokho ukukhulekela lokho uNkulunkulu uyabona akuphendule so ukukhuleka kubalulekile. Umkhulu bengamxoshi uthemba lapho uNkulunkulu ufakile kuyena ukuthi angamxoshi ngoba le company kumele nje Okay, ningashoka. Ngapha nje anizwanga lutho nje 19 day nje. Akukho okuvukayo emoyeni nje lapha Sebefuna imvume. Bafuna amanzi abandazi bathi. Okay, I think Mama, you just you touched on something very issue to not forget my position and who I am in Christ, even if you are in place. Umethemba njalo ukuthembeka, thandaza njengoba Yesu would go from office to office enqosela uNkulunkulu. So just because engasebenza ningakhohlwa njalo but also remember him ukuthi uNkulunkulu uyaphila njalo. Sabalabe ngokushiyethu wena ukhuleki. Hallelujah. Ngiyazana ngifike the importance of it time ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi like sifanele. Amen. Yes, mhlawumbe-ke to give the ending to the story. Kuhambe ayithi akasakwazi ukuxhumana nabangapha akazi nokuthi kwenzakalani ngapha. Kuhambe isikhathi bangcwele usehambile unkosikazi usesele yedwa useyaphuza ibhizinisi alisahambi kahle. And then it happened ukuthi usecretary athole ibox e-ofisini lama letter aphuma enkonzweni la bekhonza khona uJohn.
every month ade befaka incwadi ebongayo ukuthi imali emitshalile ebandleni isiyenza ukuthi sesakhe ihome for abantu besifazana abahlukunyezwayo nabantwana salanda abantwana ezidradini sabafana sesivule ifoundation sifundisa izingane ezingaka iyachaza every month usekretary then mayifika le ncwadi avela ithatha cabanga ukuthi bazofuna ama donation avela ijijele lapha emabhokisini. So it happened ukuthi ayibona ayivule kodwa bese ahambisa lamaletha kundodana mayewafunda undodana mayeqeda vela gijima esisontweni ebandleni ayocela ukuthi angisazi ngenze njani ngicela ungikhulekise ngiyabona ukuthi yonke leminyaka besikhulekelwa ibandla la ngempela ukufundisa amnxusela amkhulekele abize nonkosikazi abakhanselishe ibuyele umndeni babe yifamily bese umfundisi ayahamba esibhedlela umkhulu oyikhoma amkhulekise aphaphabe umkhulu avuke abuye kodwa wabuya weak wabuyela ekhaya bamtholela inurse elizomgada wagcina kungena i-email ephuma ke manje phesheya kuFather John eyisenkonzweni ayithole kanjalo umfundisi ukuthi uFather John ukuphi inamba seyisebenzisayo yipi bese bayaqala bayaxhumana isimo sase siyalunga. Siyabonga ke bazalwane wethu ngashaya izandla sengivala bangcwele ngiyafisa sikhulume nge-stewardship. Yini i-stewardship?